Cishe ngakhohlwa enye into, omunye umuntu uzoyibuza ukuthi ena yini inkoleloze. Inkoleloze ilapho esithola khona kuthiwa ungahlali endleleni uzomila amathumba. Mase kuba khona la ekuthiwa khona uma ulunywe inkalankala uzoshintsha ube yintombazane, uma uwumfana uma ngabe uyintombazane uzoshintsha ube umfana. Leyo nto kusuke kwenzela ukuthi ungangeni emanzini uwangcolise. Lapha endleleni kwenzela ungaphazamisi phela abantu abahambayo. Inkololeze-ke leyo ngoba azenzeki lezo zinto, cansi kuzwakele. Siphinde sinibingelele babukeli bekaMavi-TV with Prince Bheka umndeni kaZola. First and foremost, I would like to thank our heroes and heroines. Ngikhuluma ngama-subscriber, asubscribe-ile ne-viewership. Ngabe ngenza iphutha uma ngabe nganibonga. And I welcome those who gonna subscribe. Ngaphandle kwenu, there's nothing I can do alone. Ngiye ngikhumbule ngesikhathi ama-subscriber esewutheni la. Ngendlela aseyiyo, even myself, I don't believe this. Siyabonga kakhulu, ngabe ngenza iphutha uma ngabonga kini ngithi salute, ningaphili umoya. Namuhla-ke ngizokhuluma ngalento mhlawumbe abaningi bayayazi, kodwa uma uyazi ngicanti mhlawumbe khona olunye ulwazi ozolinezezela kulolu enginalo. Ngizokhuluma ngalento okuthiwa isiko. Ngiphinde ngikhulume ngalento okuthiwa usiko. Mase ngikhulunya ngalento ekuthiwa umkhuba noma imikhuba. Before we move on, ngicela ukuthi ngithi ukukhuluma kancane nabantu aba-diabetic, laba abane-diabetes. Nabo siyadinga ukuthi sibasize. I-diabetes ingaphatha noma ubani, nami futhi ingangiphatha. Akuthathe 1 cup of water ashisayo, uthathe hibiscus tea bag, uthathe 1 teaspoon of ground cinnamon, bese uthatha 1 teaspoon of raw honey. And then i-raw honey abantu baye bekhale ukuthi mangabe uzenzile lezi zinto mase uyiphuza kamuva kuba nama-side effects. This has been recognized by Medical Control Council. Awuthathe-ke ukuxube ndawonye, ukushaye ekuseni, ukushaye ntambama, maybe 3 days. Mhlambe khona umehluko ungawenza. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe abantu bachazelekile-ke lapha. Sesingaqala-ke siqhubeke. Ngizoqala nje ngalento okuthiwa isiko. Isiko into eyenziwa yiso sonke leso sizwe. Uma ngabe ningamaZulu ninesiko lenu, what we call culture. Uma ningamashangane ninesiko lenu, uma ningamaXhosa ninesiko lenu, uma ngabe ningabaPedi, ningabaTswana, ningabeSuthu, njalo njalo, namaVenda, ninento ekuthiwa isiko lenu. Engathusi nje ukwaziwayo ukuthi ena hawu nje umVenda, yikho nje enza lento. Akusiyinto eyenziwa mhlambe ama-individuals, into eyenziwa yileso sizwe. That's what we call isiko. Ngifuna ukuza kulento ekuthiwa usiko. This one is special for ethnic group or surname. Njengokuthi nje uma ungakaMkhize uyagcaba, uma ungakaZondi uyagcaba, uma ungakaZuma uyagcaba. Ayifani lezo iy'nhlanga. Uma ungakaNgubane unqamula uCikicane. Ngoba sesibabona-ke sebanqamula nangomese. Kodwa sekukhona indlela okwenziwa ngayo manje iy'ngane ay'sanqanyulwa. Ngeke ngize ngichaze-ke abantu bakangubani bayazi, kodwa khona inganqanyuliwe. Khona usiko lenziwayo, uxutshwe lo onganqamulile nalo onqamulile. Angifuni ukuchaza kabanzi. Ngicela ukuza-ke kule nto le ekuthiwa ena umkhuba. Umkhuba yinto eyenziwa inina kuphela nje, nivele nisuke nivumbuke nje niyenze esithubeni ngaphandle kwesizathu. Nitholakale sekunento eniyenzayo nithi ena hhayi nivike ngokuthi yisiko kanti seniyagana ukuthi nje niqhamuke. Ngicela ukwenza nje isibonelo. Mhlambe siyazi kunabantu othi uma ngabe ushada nomuntu oyiwele, kunemidade eminingi elandelwayo, njengoba nje uma ngabe lishonile. Angithi siyazi ukuthi iwele uma ngabe lishonile, uma ngabe selizothathwa leli lifakwe emgodini, kuye kuqale leli eliphilayo lifike lendlalele leli lilale emgodini mase liyaphuma mase yangena-ke lo awazala kanye kanye naye. Kufana noma-ke ushada nalo-ke uzwe abantu bethi angithi uyazi uma ngabe kunomgcagco
uma ngabe sekuzohlukwana sekwenziwe yonke into, umabo yonke into nje kwenziwa sekuqediwe, sekufuneka abanye bebuyele emakhaya kubo beqhubeke ney'mpilo zabo. Kuye kube nalento leyo esezosala kumkhwenyana umakoti besale bobabili kuleyo ndlu azosala khona unomphela. Khona-ke abantu-ke abaye bethi-ke ngoba iwele ilona phela eliqale lenzele izinto bethi ena hhayi kufuneka kuqale-ke engene-ke naleli wele kuvalwe mase-ke liyaphuma-ke mase lishiye udadewabo. Umkhuba-ke lo, yikho-ke lokho-ke esithi umkhuba-ke, asifuni nje silokhu singabaza sishona le nale, umkhuba lo. Cansi yonke-ke lento icacile. Ngicela ningakhohlwa-ke uku-subscribe-a, nishere, ni-like, ni-comment. Sisaphinda siyanibonga kakhulu. I-channel isiyenze kahle kakhulu, iyaqhubeka iyakhula, ikhula impela nje ngamawala. Lokhu bengekenzeke ukube bengekho. Ngicansi yonke icacile, engingageqi amagula nami sengazuthi ngiyamuka. Cansi sengidle amaningi esakini. Siyabonga kakhulu ukubukela kwenu. Nalaba abasilalelayo siyababonga ngoba khona abantu abangabona abane-disability yo-eyesight kodwa bayasilokhunga, bayasilalela. Nabane-disability yokuzwa abanye bayasibuka, for sure khona owake wabhala la. Siyabonga kakhulu ukubukela.